ubani ophethe iBhayibheli lesiZulu angisize ngiyifundele mhlawumbe awungiphe ngokusheshsha. I'm not the preacher of the day, I'm the program director. Ngifuna ukuthi ngiqondise igwegwe nginibonise to give you the purpose of the day. Hallelujah. Unalo uyasithemba isiZulu leso siphethe iza naso mawusithemba mntana asimshayeleni baba all the fathers in the house. Yes, it's not easy. Abo baba abalihamba isonto manje abazingeni, but to have fathers in the house asibashayeleni izandla akenibinize mantongana abinize la ekhaya libonise ukuthi uyajabula. Uyabona mambe ubaba mashi manje mzuma kahle lo akusi church face kodwa there is a story behind him being here. Asimshayeleni izandla loNkulunkulu. Thank you Jesus. Ababhuti tinashe ngabe yilabo abahamba so estaradini kodwa ulana namhlanje asimshayeleni izandla. Ngwabonela phayana ku social media aka brother Desley ngivela ngathi hey shikwembu shayina hayi kenzile ngabe akusizo Jesu lo angathi ngabe ujayiva phi sikhuluma kanje asimshayeleni izandla. Ukujaha ngapha alisekho kodwa hayi umasika yena sose bekafuna ukuba unyaka idule asimshayeleni izandla uNkulunkulu wethu. Ungumanoba we have brother Tabani yini leyo ibonile umuntu omusha wathi mina ngihamba noJesu. Yes, ubrother Solo ubrother Ayanda wakwamthombeni yena wathi ngihamba noJesu. Abo brother Kita abomusa yes abomihla akasisi bashayeli izandla. Thank you Jesus. Abo Mr Junior awuvulele ungifundele ngokusheshsha. Psalms uMahubo angivulele uMahubo 125 ngokusheshsha. Asimshayeleni izandla. 125 verse 1. Igama lokukhuphuka abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseZiyoni engenakunyakaziswa kepha imi phakade. Verse 2. Njengalokhu izintaba ezihanqa eJerusalema kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe. Uhaqa abantu bakhe. He covers his people. 124 shesha uMahubo 124 umakhelwane nje lapho la usuka khona 124 yes this one. Igama lokukhuphuka elika David. This is the wrong version. Asimshayeleni izandla. Ngicela another version. Ngicela ungiphe lakho. Thank you. I just want to give you the purpose. Nayi imali mntana uzodiletha leyo bese ukhipha iBhayibheli elihle. uMahubo 124 uverse 1. Uma uJehova ubene nathi. Makasho njalo uIsrayeli. Uma uJehova obenge nathi. Makasho njalo uVLC. Verse 2. Uma uJehova ubenge nathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina amanzi ngabe asewele phezu kwethu kudlule ikhukhula phezu komphefumulo wethu kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo wabo. Umphefumulo wethu
lethu lisemagameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Kube uJehova beyangenathi. Ngabe u2025 sekasigwinyile. Kube uJehova bekenathi. Ngabe ingane zethu sezakhukhulwa yimvula. Kube uJehova bekenathi. Ngabe iworship team yethu seyabhubha. Kube uJehova bekenathi asimshaleni lezandla. This is the purpose of the day. Namhlanje sizobonga. We are here to say thank you, my Father. Ngoba ziqhamukile ikhukhula ezikhukhumele kodwa zange zasibhubhisa. Siyabonga Jehova ngoba usivumela ukuthi sishabalale. Awubhiyoze ucelebrate. Ngicela i-worship team ningiphethe ichule elimnandi. Sike sijayive and celebrate this God who is wonderful. Ngiyazi ukuthi ubhekene nabo bonke, hayi ngamandla wakho. Ingoba uJehova beka nawe. Hallelujah.